manje qhamulo sephethe izinto akayiphethe useyenza lana ukuthi kuthiwa asenza ukuthi kanti abadala yabona futhi uma sesiyaphambana into manje ufuna obonile mayibotha into efuna yenziwe lengane awungizele uma wakho ongizele baba wakho ngibona ukuthi enganeni leyenza ukuthi nokuthi waphela walisenza ngesizwe nje kufanele bese ngiqhatha futhi abantu futhi qiniso lelo msakazi wami akufanele sixovisise okwethu kwakhisiswe manje kufanele ukuthi ingane iqhamuke ithi izohlola ingane ayina awumuzi njengoba izohlola nje uma ithola ukuthi kuneyinkinga ekhaya iyithatha izokwazi ukuthi iliphi ikhaya izofika khona nentele zivela ichele nje ingane ngoba izothi ichele emzini kababa emzini kama akufanele kwenze kanjalo kuphuma umuntu omdala athatha ingane kuyobhekwa leyo nto le hayi ukuthi ingane ivele iphumele ngezwe kahle wayicela kahle angize lathi zakithi ngiyazi ke nawe ukuthi ke usemncane uzothola kanzima uzofika intshebe lapho zizobheka usabe nokuthi ukuthi khona umpula usabe bonakho izinto ngikubhela kuwena nje uhlaba uqalile uthatha umsebenzi wenzile ukuthi uhamba kanjani nje kwena hayi kuhambe kahle kamkhulu umsakazi ngoba yonke into engiyenzayo engenza according idlozi kunabalaleli kunabagadi bomsebenzi sengidalela bona ukuthi ukhulile awukhulanga kodwa esami ukuthi vele lento ngayinikwa ngizwa kahle ngifuna ukubheka uma ngibuka la usemncane kuyafika mhlawumbe umuntu ngiyambona ngiyabona kufanele ukuthi kufa abantu abadala ekhaya kufanele kuyoqinisa ukuthi mhlawumbe awukuwona uthiwa uyibona ukuthi kanzima ngofa abantu abadala emizini womuntu kuyini ukufa abantu abadala lokho vele njengoba esitsho udokotela u2+2 vele kuqala enhlolweni inhlolo engikhokhelayo noma engikhombisayo ukuthi lento ngizoyenza kanjani mase ngifika emzini womuntu lento angizenzeli iyangikhombisa ukuthi vele ufuna ukuthi wenze u1 2 3 mase ufika emuzini yabona ukufaka abantu abadala lapho nginesikhokhelo angisho kumbe ngibeke nje kanjani ngizwe kahle dokotela angibuye ngize la sisekhona le indaba yokufaka abantu abadala ngifuna ukubheka la ukuthi ke mhlawumbe uyafika bheka abantu abadala ekhaya bangaphandle ngoba ukuthi abantu bangaphandle nje kufanele sihambe sonke abantu abadala kanti mhlawumbe khona abangaphandle nje ebakhishwe vele izidala bavele bobonile abantu abacala ingakho bona bengaphandle uyafika uzofaka abantu usuke bafaka phakathi ngoba izinto nje bangaphandle kanti usefaka abantu vele abakhishwe vele izidala vele ngabacala basuke be impela kanjani lezi mesebenzi kanjani empeleni mami ngokwalapha ekhaya mase sikhuluma ngokwenjula eyintweni ekukhulunywa ukuthi abantu bangaphandle noma izidalwa zingaphandle kahle kuyaye kube nzima ukuthi wena njengomelaphi wendabuko ungangenelela ekuthenini ufake izidalwa emzini womuntu mase sikusho kanjalo ke isuke sesiqonda ukuthi thina lapha kwadokotela u2+2 asinaso isabelo sokuyokhothama noma sokuyoguqa emsamo wakho ngamanye amazwi wena thina funa sikululeke ukuthi iziphi izinto eningayisebenzisa ukuxhumana nedaba zakini noma ukuyingenisa uma kuukuthi zingaphandle ngoba isidalwa sibe ngaphandle isuke kunesizathu mina kwami ukubheka bese ngikululeke ukuthi hayi iziphi izinto engayisebenzisa kodwa nyobe ninodwa ngingekho mina angikwazi ukukhothama emsamo angikwazi ukuthi uma uqala uphahla ubiza ubani mina ngena kanjani emsamo wakho ngubani mina wayichaza le ndaba dokotela ngifuna ukubheka khona la kuthiwa abantu bangaphandle mhlawumbe kale uhlupho ngaphandle uyedwa babili manje mawusuthi abantu bangaphandle lo muntu wayena uzumdidile wafuna ukuthi hayi khona umuntu ongaphandle awukhokho ungaphandle ngabe umkhulu ongaphandle makona kulanda umuntu oyedwa ngaphandle uma sithi idala zingaphandle futhi ekhaya kakhulu ukuthi le khaya idala zonke zingaphandle zayikhishwa yini zonke ezibe ngaphandle umuntu idala zale khaya zikho zingaphandle mhlawumbe umuntu oyedwa ngabo noma babili mhlawumbe indida ke leyo kakhulu njengoba nje idida wena msakazi nami yangidida ukuthi abantu bayithatha kanjani ngoba isidalwa siphuma egazini lakho kunjani isidalwa siphuma egazini lakho ngisho bangakuthakatha kungenzakalani kuwe kodwa khona umuntu wakini ohamba naye wena manje kanjalo azikwazi ukuphuma zonke
idala zibe ngaphandle. Into eyayihluphe kakhulu negqilaza thina kuze gcine sekubonakala ngathi idalwa zingaphandle ngaso sonke isikhathi emizini yabantu. Ilento okuthiwa ngumdliwa. Umdliwa yisifo esihlasela imindeni eminingi, izindlu ziyadilika, abaze nokuthi ekseni isinkwa siyasebenza ekutheni uphuza itiye. Kunzima ikati lilaleziko, bagqilaza umdliwa abantu, amadlozi angahlambulukanga. Ngifuna uyichaze kabanzi leyo mdliwa khona umuntu ongazi uyothi umdliwa mhlawumbe isilwane sabe nabey'mbili mayey'ntathu yini umdliwa awukunabele muntu osekhaya ongalazi into umdliwa umdliwa uzokhuluma ngani. Uma sikhuluma ngomdliwa singawuchaza ngey'ndlela ey'ningi ezahlukene, kodwa umdliwa kukhona laba bantu othola ukuthi babephila kuqala benezinto babey'sikile, abanye babethwele, abanye babenemoya emibi. Uyangizwa, bese kuthi thina njengesizukulwane bayasingama laba bantu. Uma besingama basingame ngalento babeyiyo bona iyayingahlambulukanga. Sebeyaqala la ekhaya uthenga ukudla kuvele kuphela inyanga ingakapheli, kodwa ubuwazi ukuthi lokudla ngaqeda inyanga. Uyangizwa, konke lokho kudalwa yiwo umdliwa, namabhadi adalwa yiwo umdliwa esikhathini esiningi. Yingakho kubalulekile ukuthi umuntu ngathi ungaqala umbhekele, kodwa umdliwa uyabhubhisa ngoba abantu abaningi abagqilaza ngoba ukukhipha umdliwa kujulile. Akuzona zonke inyanga noma odokotela besintu abakwazi ukuxosha umdliwa ekhaya. Ngizwa kahle Dr. Sefuna sibheke lapha no lapha kwadokotela ku-2+ ukuthi-ke umuntu ongasekhaya obhekana nenkinga niyemlekelela kanjani? Thina siyamlekelela kodwa bese siqala simhlola, bese ukuhlola kuba yikho ukukhipha umhlahlandlela ukuthi sizosuka la sibhekephi. Seyilapho-ke sikwazi ukuthi singene ngempela simlekelele umuntu agcine selitholile usizo ngokulawulwa inhlolo ukuthi yini okufanele yenzeke kulo muntu, iqedwa kanjani inhlupho enkusizi nabo bonke. Ngizwa kahle sezakithi ngifuna ukubheka ngiyazi ukuthi izinto lo mhlawumbe ungabhekana nazo usazobhekana nazo ukuhamba uye emzini womuntu uyosiza bethi ususibonele impela futhi ukubonayo sekuyinto ekhona sacela uzosilekelela ngaphakathi kwekhaya uye emzini womuntu uyosiza lo mhlawumbe ngayoqiniso ulawuzana yibili umgudu okumele uyilandele ukuze ungathi una uzugacele ngaphakathi. Kuyenzeka futhi kuvamisile okunye ukugaxele singakubala nje, singakubala ukuthi kwawena ungathi uyolekelela ubuye lapho usuyinkinga, ungabuya kwawena usuthwele lapha ngoba umuzi womuntu uyasinda. Kodwa into ebalulekile ukuthi wena uzibophezele futhi uzinikele ukuthi lo muzi engizongena, uma sengungenile kubonakale phela kuhle komnengi ukuthi la bengena udokotela u2+2. Manje ke lokho siyokudinga ukuthi wena mawuya lapha phathi izinto eziyiwo, hayi izinto zokudlala, kuthi makuphuma inyanga kubonakala ukuthi bekukhona udokotela wodokotela. Khona lento ekuyenzeke Dr. engifisa ukuthi niyidlulise kwabiza emva kwenu abasebancane endaba ukuthi ngangifisibone mhlawumbe nje umndeni umkhulu ekhaya obeyedwa waseza amadodana awu4 futhi imizi yagcina isiwu4 yamadodana. Uma ngifika mina ngizobheka uzolungisela ikhaya uluthola ukuthi manje izinto sesengcina sezenzeka la kwethu kuphela ayisenzeki kule eminye imizi. Khona inyanga siqina lowo muzi kodwa khona isithi na umndeni futhi uqoqane wonke umuntu ozosebenza umndeni. Isimene sikanjalo ukuthi ungagcithwa kungena inyanga yazoxa umuzi ngenza kanjani isimene sikanjalo? Angazi noma ngokuphendula ngiqonde yini, kodwa esikhathini samanje angeke umndeni nisebenzise inyanga eyodwa. Akusavamisanga lokho ngoba akuthenjwana. Manje makungathenjwana nomuntu emndenini soba nenyanga yakhe, umunye aveze nje ebusweni beni ethi yena cha yena umuthi akasawusebenzisi, yena akasahambi inyanga. Uyazi vele ukuthi yakhe inyanga ekuyibone wena, yena uzophuma aye eMalawi ahamba ayokwenza lokho abuye futhi wena ungakwazi. Khona lento-ke mkhulu ukuthi imizi yakhelele ukuthi omunye la ingeneleke inyanga la iyasebenza
mhlawumbe nje ensukwini sesiyabiza kuthiwa ibuhlantshiwe lapha kuthiwa sisodla manje uma uthi uyabheka la yabona abantu bezinhlanga zimazi lento asaqondi noma mhlawumbe nje abantu ozodlisa khona ugcina into kanjalo kwenza kanjani esimene sikanjalo so umndeni ungacephi la usuhlakazeka kube ngathi bekuthatha bengathakathwala umuntu bezolungisela ayilungisela khona nje kodwa ke lokho vele suke kusidide thina ukuthi wena ungenza usiko lwakho masifika la thina bese sibiza ukuthi kunetiye elincane sesifika kunetiye elincane sikuthola